Saphinde sahlangana umfana uMelisizi uBongusi umfowami Nomiya ophansi eFriday kwamnyathi kusenkosi uCulu Msiyane la ngiphuma khona induna uSabelo owakaMadela lapha eSikhumlazi la ngikhuliswe khona bathi ungwathi mehlazithu usidinane sadini majolo umthando ohamba abantu behlezi ijolokazi uqobola wamnyama Mateli wamnyama Ndukuzezulu kuze emnyama yazona ithole bazoyitshala kabi ingculazi uNkulunkulu ngoba uyitshala indawo emnandi namhlanje ke nginobabugadla nendodana yakhe uQagela sanibonani. Yebo. Ninjani? Siyaphila. Baba, sizoqala ngawe njengobaba. Baba uGadla unomsebenzi omuhle ohamba kahle enkundleni zokuxhumana ngokwesekwe indodana yakho. Ubaba uGadla ngalokho ngabe ubuka kanjani yena njengobaba obuka indodana yakhe ikhula ngalendlela? Kuthele izithelo zokuthi ukhulise kanjani. Ukukhulisa ke akuyona nje into kanoma ubani. Kuyenzeka ukhulise kodwa uthola ukuthi umuntu omgqubayo uhleze ufuna ukungena ehlathini ngaso sonke isikhathi. Kube nenhlanhla ukuthi uma uphethe isithwebhu uqhuba umuntu ahambe la ufuna uhambe khona. Mana ubaba uGadla ekhuleni kwakhe ngabe uyafana uGadla bathi uyisoka Qagela ngabe ufuze ba engakusho nje mina engakusho ngimfuzile impela baba. Awusho lina wonke. Ngeke ngimfuzile impela ukuthi ke ngathini isikhathi njengamanje ngeke ngisho ukuthi asivumi ngeke ngisho ukuthi siyavuma kodwa engingakusho ubaba ngalesa sikhathi wayeshayela amatshitshi nje Nkosi yami nje ubusoka akhona ukuthi uhamba uqonye nje noma ikuphi. Ubusoka ukushaya intombi umise iduku uphinde ushayenye angithi ke ubusoka lo manje uyayitsholela mana uma uthi wena ubaba wayeshaya amatshitshi manje uthini kuthina sisi angithi nami ngoba ngithi ngimfuzile sengikwenzile ngithi lokho ngisangaphinde ngikuphinde futhi hayi ke South Africa nizweleke babugadla kulonyaka usithembisane emsebenzi asiqale kulo uphuma kuwo umsebenzi wakho lonyaka ngabe iziphi ithele kunikeze zona ngabe inginikile lento ubaba uGadla asiqale ngokuthi angiqale ngokuthi ubaba uGadla uqale nini emculweni? Ngiqala ngo-2008. Yebo. Masibala 2008 kuza manje ubaba uGadla ngabe uyakubona nikumsebenzela noma mayiqhathanisa isikhathi asebenze ngaso ngale ngabo 2008 esathi bhuki namanje esezothi iduna lami uyabona umehluko umuphi umehluko lapho? Mkhulu kakhulu into engikhuthaza kakhulu ukuthi angihlehli ngaso sonke isikhathi ngabe sengiyekile kube kuthiwa ngiyabona ukuthi kuyabheda ngabe sengiyekile manje unyaka nonyaka mangikhipha kuyanyuka namanje nje kuyanyuka. Ubaba uGadla udayise ufika wadlala i-record wadlala i-cassette wadlala USB online manje mawuqhathanisa isikhathi se-record ne-online futhi angasho i-online wena ubaba uGadla mawuthi uqale ngo-2008 uqale vele sekuwama-cassette masiqhathanisa isikhathi sama-cassette nesikhathi ka-online uthini umehluko mhlawumbe umuntu ongamgqugquzela emva wakho ungathini kuyena? Awumkhulu umehluko plazi into embi kakhulu njengamanje umculo ngalenkathi usudayisa online ubalekile kuyimfundiso yomculo kaMaskandi waya kwenye ingxenye ufuneke wena umuntu omdala uphenduka ube musha once wangaphenduka waba musha uzofona emuva kakhulu manje ke ushintshile ngoba kumele wangena ku-online wasusikhipha endleleni yokuthi uma uye studio iyakokwenzani manje uma uye studio uyocinga into ezotrend ukuthi yini engatrend plus kusho ukuthi ke izinto ezitrendayo plus asimakhi kakhulu umuntu iningi lazo nje izinto ezitrendayo asimakhi umuntu manje ke iyasiphazamisa nje thina esazi ukuthi kahle umculo nje uwonke kwaku owokwenzani iyasiphazamisa kakhulu. Ngizilombuzo ngifuna ukuqondisa ngizoqalisa kuQagela bese ngikubuyisa kwena baba. Qagela ukhula nobaba okwaze ukudlala umculo wobaba uNgandla Mfisi wabuya wazodlala obaba uLukushwela umfazi omnyama wena uyaqhamuka uyakhula sekuno Dan Kelly unoQagela bamanje mawuye studio uthini ngabe ingoma ezishayo ubaba mfuni beshaya ingoma zehawu bethi mina ingoma zehawu uthini ingoma zehawu ingoma yehawu iyadingeka
angithi ingoma mayilalelwa yinsizwa kunomuntu ozizwa makushawa ingoma yehawu azizwe ngaphathi kethanga nakho ngathi sengiyinsizwa nami ulalela ingoma yehawu azizwe ukuthi nami ngiyinsizwa ke manje umbone ukuthi lenkanda ayibhedlayo manje ibhejiswa ukuthi uselalela ingoma elalela ihawu liyasiza kakhulu kwesinye isikhathi makudlala ihawu ila khona ubona khona ukudina kweyinsizwa ukuthi okay insizwa mayidiniwe okay udlala le ngoma ke okay usenkanini ke namhlanje mayidlala ngoma uthi ayi uyipholele nje urelaxile ungafika ukhulume noma yini because upholile kodwa uma umfithi edlala lezi ngoma zehouse akwansizwa wakhuluma udodi induku leyo bawukahle kulombuzo bengiwubuza uqagela wena ngifuna ukubuza ngalendlela sinomculo odlalwa manje babugadla lo mculo odlalwa manje othokozisa kakhulu abesibhuda owenza ngayo yonke indlela manje kulabo besibhuda ukuthi noma ngathi uyawudlala mawungena estage sewuqale ubaqale bakubuke kanje kunele kungene mhlawumbe uqagela baqale basicime kakhulu noma kuqale kungena umculo othizo ucula loshunwa manje kunithini kuloyo nto babugadla nina njengabaculi abadala ilendo yomculo njengamanje imbili iphethe izinto ezimbili ingakho ngithi isenza manje thina sifune ukuzofundisa ukuzoba ngena esikoleni plus ukuzojoyina abantu abavese bona bekwazi ukuhamba kule ndlela okuhamba usukusumusha wena usuthi uma ufuna ukubamba le style ufuneke uzongena uzoba umuntu omusha plus inkinga enkulu ukuthi asikwazi thina ukuya mina njengami angikwazi ukushintsha isystem engiyibona ukuthi iyamlekelela umuntu plus kulabantu abasha bakhona abantu abasha abazalwe manje ubona ukuthi izinto eziningi abazazi kodwa uma ushaya ingoma yakwansizwa ubabona ukuthi bafuna ukuhlehla beyemuva befuna ukubona ukuthi bakwenzakalani lokho kuyabasiza kodwa uma uthi uyamaketha uthi uyodayisa ayidayisi kakhulu lezi ngoma ezakwansizwa udayisa lezi ngoma ezicula la abantu besimanje lazo ubuhlungu ukuthi ziyababulala kodwa bona bayajabulela ime kanje lento babugadla imuphi umculi ongafisa ukusebenza naye kulezi ingane ezikhona njengamanje lezi esithi ziyavutha and ziyashisa imuphi nje umculi ongafisa ukusebenza naye sengisho wena babugadla hayibona ngiyazibona vele njengezingane bayafisa ukusebenza njengoba babugadla asimiyeke uqagela simbeke eceleni vele uqagela ungene kuloshunwa yiphi nje ingane ongafisa ukusebenza nokuyibona ukuthi yazi lo mfana unakho lokhu bomsizwa kodwa futhi ingoba vele uphoqwa isimo samanje angifuni ukuya ungisa lapha kwansizwa ngifuneki ukuya kwansizwa ngoba umsizwa babufeka eyiningi labo nje babufeka ngifuna nje umbuzo wakho uqondisa ukuthi kulabaculi abancane imuphi ungakufaki umuzungroba ukuthi manje angifuni ukuya kwansizwa ngoba uma uthi ngiye kwansizwa kuzofuneka manje ngimlandele lowo muntu ukuthi unjani wena thani umculi kulabaculi abancane mangizothi umculo omncane ukhona ngiyazi ukuthi ukhona ukumbone babugadla ukuthi uyabona lo uyaphila umsizwa lo mfana okay ngizokwenzela awuqagela ake sithi akazalwa ngumama uqagela siyamazi uqagela unabo umsizwa singamazi ukuthi uzalwa ngumama angisho ngoba eseduze kwami unabo lokho umsizwa ngoba ukhuliswa ubani ugadla so njengamanje kunomfana omunye othola ukuthi uyambonda man lo angayenza lento uyakwazi ukudlala ingoma yehawu lo mfana wena njengomuntu okholelwa kakhulu engomeni yehawu kuyakwazi uyakholelwa engomeni yehawu lento ikanje ungayishaya ingoma yehawu kodwa mase use stage ukubonakala ukuthi le ngoma uyishayile ingoma kodwa awukho kwansizwa kodwa uyishayile ingoma niyaphika nithi ayisekho insizwa asisho ukuthi azikho insizwa wena ufuna ukuzumisa into engeke yazi thina ke asimfanekisele kanje asikufanisele ukuthi otsotse baselokishini noma ungagqoka kanjani bakubona abafana baselokishini ukuthi lo akuyena waselokishini kanjalo noma ungaya kwansizwa noma ungagqoka izinto zakansizwa iphelele noma ungaphathi ihawu sikubona elikabi ukuthi lo akekho kwansizwa yabona ukuthi ikuphi la ilahla kakhulu bangidlulile ke South Africa bangihlanganyele the sweetest they combine and they beating me vele ne house of sweet khona atakela sekufuna ke siyigoqe ngenxa yelemvula wethu umsebenzi wakho uyabonakala ukulusuku nosuku sikuzwile kubaba nobaba umbuso khoza sakubona eitorini isho ukuthini lento ngawe ithi ukuthini kuwena lento hayi ukukhula nje nokuqonda indlela okuthiwena hamba la ngoba mina ngihambile la
ngabona ukuthi akusebenzi angeke ke mina ngithathe ingane yami ngiyifake entweni engibonile ukuthi ayisebenzi kangakanani bathi indlela ibuzwa kwabaphambili mangingaya kuyi-hip hop ubaba akayicula i-hip hop kumaskandi mangiya kuyi-hip hop uzoyibuza ukuthi ingane yami izolekeleleka kanjani because mina ngikho kuyi-hip hop okusho ukuthi angikwazi ukuthi ngingayilekelela kanjani kodwa uma engimaskandi ngingakwazi ukuyilekelela ngobani ngikhona ingakho kuthiwani indlela isibuzwa kwabaphambili mina nje ngingakusho kakhulu ngingathi uZwide ungiqoqile kakhulu hayi kancane ubona nje ngiphila kanje ngiwakhetha futhi namagama engiwakhulumayo ngobani sengiyinento ethi uma mina ngikhuluma kanje kuye ngabhekwa mina kuthiwa hawu ingane kabani angithi abantu abasabheki mina kuthiwa ingane kabani Ragela einsizweni eincane zilahlwe obaba zakhula ngaphandle kobaba zakhulela nje kwamhlawumbe yaze lusini uthini kuleyo insizwa mhlawumbe mawungayiphi advice noma ngathi uyise akekho eduzana ongazi ongayiqoqa noma ubaba wayo ongayiqoqa isonto zeduze mina engingakubeka ngingathi ngoba kwakuthiwa umzala kuyena umzali ngokuthi ukuzalile kuphela kunabazali othi uma ubaba ukubona ukuthi lo baba uphila kanje shuthi mangingasondela uduze kwakhe mangisondela uduze kwakhe enganginika indlela ngobani mina ngendlela engibuka ngayo ngithi okay lo baba uright ngo1 no2 no3 shuthi mangisondela eduze kwakhe ngingakwazi ukuphila ngalendlela akushiwo ukuthi ngoba wena uthi hayi mina ngisena baba wena usuzothatha lento ukuthi anginababa uyifake ekhanda bese uthini wena uthi ngoba nginababa ngizokwenza ngendlela yami awukwazi ukwenza ngendlela kukho nobaba abancane kukho nobaba abadala kukho nobaba bakhule nobaba wakhe abamazi ukuthi ubephila kanjani engebeze bekulahlekise bekutshela ukuthi ndodana enza ukuthi wena masungasakwenzi bazophuma kuwe ngalesikhathi bephuma kuwe sebethi akukhule nokhulu uphekiwe lo mfana uphuma ebhodweni babugadla ingwele kulezi insuku siyamemezana manje kunengoma yakho la engiyithandayo ethi umngwele ithini ngakana ithi ngwele kancane othula abanye abafana ephashini awuphinde ithi nje ingwele umfana omncane othula abanye abafana ephashini manje babugadla nazi ingwele siyamemezana kulezi insuku uthulele nje kuseni babugadla ozalana noma sesiyakunukela usondele ngapha ungavuka nje ngoba bomdala umezi wasingane ngeke ngize ngivuke yazi into engiyaziyo mina ukuthi mawuzazi ukuthi uma eqinisweni abantu bakuthusa nje abantu into yenza ukuthi uvuke mazi kubiza ingwele uyazazi ukuthi awuhlelekile kahle kodwa mawuhlelekile labo bantu abathi bakusabisa bazokuphinda nje futhi baqhamuke bakubone nje ubani please ningafaki inhlabathi eparishini kaBabugadla ngiyanicela mina ngicela kukodwa asambeni so supporter okushiwo babugadla kuliqiniso ukuthi angeke avuswe izingane kodwa ngimina babugadla ngiyawuncenga yimina mazi ivusa lezi zingane evuka ngoba ziphethe ama truck namabhaka namabhanoyi ngiyakuncenga hayi sezowathele kakhulu phela sezithele kakhulu inhlabathi mina kwelami ephalishi zithele kakhulu plus angikwazi mina yazi angifuna angiyela angithi ngiyaqala ukubona umuntu njengomkhwanazi ezweni kodwa uma eqinisweni ufuneke nje uye eqinisweni uma uzoshintshiswa abantu bethi qamba amanga ubulala izwe awubulali ukulekelela umsebenzi wakho ngokubulala izwe misa umsebenzi wakho ngokuqondisa izwe mangabe kunabantu abakududula ngemuva kodwa bangakusabisi ngesibhamu mhlawumbe uma bengisabisa ngesibhamu mazi ingoma ngesibhamu ingwele cha ngaphakamisa kodwa mazi ithi nje izothela inhlabathi kuphela hayi inhlabathi yayithela ifike imvula igugule ihambe nayo iphinde hayi asiwe lokela uzobabuza nini umuntu ngeke hayi uyenza nje umsebenzi madoza uzoza umsebenzi ukuthi ke usenziwa leyo nto leyo siyacofa khona kulonyaka ishiwe noma yabona zathi ingwele sizoweseka mfana woza hayi yazini ilula lento ngizoza nje kahle futhi ngokukhulu nje ukuphola ngibeke phansi umoya kushawa ingoma nje yabona lento abalokhu bethi
hayi kuthi nje lo baba uhlakaniphile uhlakaniphile impela futhi ngeke benze lutho uhlakaniphile impela nje bayazi ukuthi uhlakaniphile phela umuntu ohlakaniphile uma umzela ngeyingqondo uyashesha ukubona athi ubaba kufika umfana kufika ubani ngemazongigoqa bese yangifonela athi hayi wezwide yazi kade kufika ubani la wangigoqa ngithi mina lo muntu umefika time mina ngimgoqela uzwide kade usale wayiqaqakela lo muntu ikhehla nje elihlele intweni kodwa wayibona ikhehla nje ngibe ngibuza wena nawo mabili nelinye alifuna ukuguga nawo kulungile ake ngibonge bafowethu ngibonge nje ukuhlonishwa ubaba uZwide ngibonge ukuhlonishwa uqagela obafika kwi-channel yethu ngicela ningicelela abantu bangisupport ezobuciko chat izona ekuyizona engisebenza ngaphansi kwazo siyamcalela bafowethu ukuthi sondelani nonke nibe khona eduze kwa imixhase ngayo yonke indlela ufanele imixhase ngayo kunjalo nje bafowethu noma ngabe ubani noma ngabe ukuphi wena enza sure ukuthi uyalike la uyasubscribe uyafollow wenza sure ukuthi ulandela ngeke ungayitholi zonke indaba uzoyithola zonke zisashisa hayi lezo ezithola sekudambile kudala ufuna lezi ezisashisa ezobuciko yaphambili siyabonga kakhulu ngiyabonga yeah